emagomeni siyabingelela kakhulu bazalwane kwelihle igama lenkosi uJesu amen. Ngisazobuya ngize la phambili khona nje inkonzo encane engizoyenza bese siyaqhubeka nohlelo lethu. Praise the Lord. Amen. Ngicela ukuba selapha ku Acts chapter 2 verse number 42. Siyabonga ukuthi noma kumakhaza niphume bazalwane. Praise the Lord. Siyabonga kakhulu ngalokho. Amen. Bazalwane abanye makumakhaza bavele bahlala emakhaya kodwa ke siyabonga ukuthi niphumelele. Amen. Kube misprint okanye i-communication ayibanga indla. Inkonzo yesidlo inamhlanje. Amen. Praise the Lord. So sizongena kuyo manje. Amen. Ngicela siye lapha ku Acts chapter 2 ku verse number 42. Praise the Lord. Acts 2:42. And they continued steadfastly in the apostles' doctrine and fellowship, in the breaking of bread and in prayers. Ngicela ngifunde nelezulu. Izenzo 2 verse Yes. 42. Baqinisela njalo esifundisweni sabapostoli nasekuhlanganeni nasekuhlephuleni isinkwa nasemikhulekweni. Praise the Lord. La bangcwele kwincwadi ya kwizenzo. Amen. Ebhala uDokotela uLuke eyibhalela uTheophilus ekwincwadi yesibili la khona emlandisa ngezinto zonke ezenzeka. Praise the Lord. Now siyazi ke sonke ukuthi ke uqale wamlandisa ngokufika noma ngokuzalwa kukaJesu nangokuphila kukaJesu nangokufa kukaJesu futhi nangokuvuka kukaJesu. Amen. Uma emlandisa ke ngezinto ezenzeka uyayikhuluma indaba yezifundiso zikaJesu aphinde futhi akhulume izinto ezimangaliso ezenzeka ngesikhathi sikaJesu. Amen. Imangaliso ke zihlukene ke izigaba ezininganyana. Khona la khona sibona uJesu ehlangana nabantu abanemoya bathole i-deliverance, imoya iphume kubo. Amen. Bese bakhona ezinye futhi imangaliso la khona uJesu ehlangana nabantu abathaka ngazi ukuthi indaba ngifuna ukushesha ukufika ekuthatheni abagulayo aphinde futhi abaphilisa. Amen. Praise the Lord. Bese kuba khona ezinye futhi othola ukuthi
kunamademoni endawo aziwayo ukuthi la akudluli khona umuntu kodwa athe mayiqondana noJesu kwayiwo athi usihluphelana ingakabi isikhathi na lawo mademoni lawo wawakhipha. Praise the Lord. Bese kuba futhi khona abanye babikele uJesu ukuthi kunabantu abafile noma badlulile emhlabeni mabembikela uJesu. Amen. Praise the Lord. Thank you, Holy Spirit, in the name of Jesus. Uma bembikela uJesu futhi uhambile wayobavusa labo bantu labo. Praise the Lord. Konke ke lokho kuveza into ethi uNkulunkulu ngempela ongahlulwa lutho. uNkulunkulu ngempela uNkulunkulu wezimangaliso. Praise the Lord. uNkulunkulu ngempela ovela la khona kubuye ngathi ayisekho indlela kodwa yena avele uNkulunkulu. Praise the Lord. He is the God of miracles. Praise the Lord. The second. Bese ke yena futhi udokotela uLuke asichazele futhi ngokuthi uJesu uma esezohamba omunye wabafundi bakhe waba umfundi omdayisayo noma ombitreyayo. Praise the Lord. Igama lakhe kunguJuda. uJesu ambiza ngomngani wakhe athi mngani wami ebebiza isitha sakhe. Praise the Lord. Yasitshena udokotela ukuthi loyo uJesu wakwazi kumveza ukuthi omunye wenu uzongidayisa. Wase washo ukuthi loyo nizombona ukuthi praise the Lord. Nisekhona bangcwele uJudas Judah Iscariot. Praise the Lord. Yeah. Usebenza ngomoya wokubetreya. Praise the Lord. I think ngakhuluma le moya le kwakuyini 2024. Praise the Lord. Imoya evamise ukuhlasela ibandla nisekhona. Bani Matthew 26, I think verse 26. La khona sekuyinkonzo yesidlo. La uJesu ehlephula isinkwa. Ehlephula esihlephulela abafundi bakhe. Bese ekhuluma amazwi athi lokhu kumele ukwenziwa. Nisekhona bangcwele. Praise the Lord. Kumele kwenziwe njalo. Kube into enziwayo. Praise the Lord. Ma ehlephula isinkwa bese yabatshena ukuthi lesinkwa lesi sesumzimba wami. Amen. Phinde futhi phuzise iwayini athi leli igazi lami. Ngezwana ngithi praise the Lord. Bese ke eyabusisa bese kungenwa kuyo ke inkonzo le uJesu ayibiza uthi isivumelwano esisha. Nisekhona. Bese ethi uma kwenziwelwa ukuba kumenyezelwe ukufa kukaJesu. Praise the Lord. Ibandla limelwe ukuba libukele ukuthi ibandla lokuqala iziphi izinto elazenza ekwaba izinto
ezilimisayo ibandla. Praise the Lord. The second, kunezinto ekumele kuba zingayeke ukwenziwa endlini kaNkulunkulu. Uma zike zayeka kuke kwamiwa ukwenziwa kwalezo zinto, kufanele sizibuze ukuthi iliphi leli bandla, isiphi isifundiso elihamba ngalo leli bandla. Amen. Praise the Lord. Mele ibandla likulangazelele ukuba lihlanganyele ndawonye. Kumele ibandla lilangazelele ukuba inhliziyonye. Nisakhona bangcwele. Ya, likhulume into eyodwa, limemezele into eyodwa ibandla. Praise the Lord. Kumele ibandla lilwe nespirit se-division. Kumele uma kukhona into efuna ukuqhamuka izodivide ibandla, ibandla kumele ukuthi lisukume lukhuze lowo moya. Isakhona bangcwele. Because ibandla lokuqala lalimunye, lalinhliziyonye, and umthandazo kaJesu lo oku John 17 uthi ngiyakhuleka ukuba babe munye njengalokhu mina nawe baba simunye. Ngizwana bangcwele. Yeah. Isitha indlela thola ngawo amandla isikhathi esiningi i-division bangcwele. Mike family ya divided, isitha siyangena sibe namandla phezu kwaleyo family. Uma ibandla like la divided, isitha siyangena kulibandla, ibandla lishone phansi bangcwele. Nisekhona. Uma amasi noma abaphathi benkampani beke baba divided, leyo nkampani leyo kulula ukuthiwe ishone phansi ngoba isitha siyangena sibe namandla okusebenza. Praise the Lord. Yes. Kanjalo umuntu eke waba divided, umqondo wakhe wakhuluma kunye, umoya wakhe wakhuluma kunye, umzimba wakhe wenza ngenye indlela, lo muntu loyo kulula ukuthi ashone phansi bangcwele. Everything must be one. Praise the Lord. Engazuthi ngake bazalwane ngimemezela ukuthi let us be one in this church. Nakulo lonke ibandla nje lika Kristu libe yinto eyodwa bangcwele. Ayikho into embi njalo umuntu omazi ukuthi uyakhonza kodwa futhi ugcina ungamazi ukuthi ukuphi. Praise the Lord. Nisekhona bangcwele. I pray that they must be one. Babe munye njengalokhu nami nawe baba simunye. But into ayishoyo uJesu futhi la kuJohn 17 uthi inkazimulo ngiphe yona nami futhi ngiyabapha yona. But ngeke sibone inkazimulo bangcwele uma si-divided. Ngeke inkazimulo kaNkulunkulu ibonakala kwibandla likaKristu uma li-divided bangcwele. But the Lord, the King of Kings, uthi ngiyathandaza ukuba babe munye. Noma kuthiwa kufika ziphi iy'khathi kodwa babe munye, bangabi divided. You know uJesu mayelenge esiphambanweni. Praise the Lord. Kunamazwi ashoyo kuMatthew 27 verse 45. If it's not 46. No, it's 45. Uthi nkulunkulu wami
Ushiyelani na uJesu ngisho sesiphambanweni elenga akafuni ukuhlukana noNkulunkulu akafuni ukuthi athi sesiphambanweni kodwa uNkulunkulu angabi khona. Oh, I pray that they must be one. As mina nawe baba simunye. Uthandazo kaJesu lo ethandazela abafundi bakhe aphinde futhi athandazele nabo bonke abakholwayo bangcwele ababe munye njengalokho nami nawe baba simunye sibe munye bangcwele. Hayi nama ngazi zifunelwa neimali. Let us be one. Let us be one. Ama conference anona lawa afuna imali. Oh, I pray, oh Lord Jesus, ukuthi ibandla likaKristu libe munye. It doesn't matter bangcwele ukuthi imali unayo noma unayo, but this is the prayer of Jesus. Ukuthi ibandla libe munye bangcwele. Ibandla libe munye. Ibandla libe munye. Omkhulu alingane nomncane. Omncane alingane nomkhulu. Ibandla libe into eyodwa bangcwele. I pray that they must be one. Osebenzayo angabonakala ukuthi akasebenzi. Ngoba ibandla liyinto eyodwa bangcwele. You know, kule ncwadi esifundayo ngolunye usuku uma uJesu enabafundi bakhe lesi iBhayibheli kwavele kwehla ifu lamthatha uJesu baqolozela phezulu wangekho obheka phansi amehlo onke abheka phezulu. Lithi iBhayibheli khona amadoda akhuluma ajeka lokhu nimbone ethathwe kanje indlela futhi ayobuya ngayo. Abafundi bakaJesu basuka. Lithi iBhayibheli kwaphela uJudas wayengasekho. Bahamba bayohlala e-upper room and they pray. But mabethandaza kuona Act 1 iBhayibheli lesitshela ukuthi babe inhliziyonye. Befuna into eyodwa nje. Kuba uNkulunkulu abakhombisa abanikeza omunye umpostoli. But lokho kangekwenzeke if their hearts were divided. Into ekwaba yiyo abayibuka ukuthi izokwazi ukubanikeza impendulo ukuthi uJesu akavumelanga ukuhlukana noNkulunkulu. They one. God the Father, God the Son, God the Spirit. Abazange bavume ukuba divided. Praise the Lord. Isakhona bangcwele. They were one. Ibandla kufanele ukuthi libe united bangcwele. Bandla likaKristu. Ngeke size sinqobe uma si divided. Ngeke size sinqobe bangcwele. Ngeke size sinqobe. You know, njoba kiyokhethwa nje ngoNovember 4 mangaphosisi. Ezinye inhlangano seyiqalile bangcwele. Ziyangena kuma leadership ezinye inhlangano to divide the organization. I saw izindaba la, I think leli sonto kanye
ngesonto edlule la khona kunokhansela kwenye inhlangano ekade inkulu noma enkulu esesuke siya kwinhlangano ebale lemhlophe la eThekwini. Ama headlines akhona athi ube impimpi yabo. Kwa umbuso uma ukuyoba divided uphelelwa amandla umbuso bancane. Phelelwa nje amandla umbuso. Now the church must pray for unity. Praise the Lord. Must pray for unity. Not ubunye base God Almighty Ministries kuphela, but the whole church must be united. You know, there is a service. I'm not sure. I think what a powerful service. Praise the Lord. Because when you buga, praise the Lord. So ibandla kumele ukuba likhathalele ukuba into eyodwa livele emphakathini uthi linamandla. Praise the Lord. But ngeke kuze kwenzeke kalula lokho if singathandazi bangcwele. Ngeke kwenzeke lokho. Praise the Lord. Now kuthiwa ke babe bamunye ba hlale esifundisweni sabapostoli. Praise the Lord. Bahlale kuphela esifundisweni sabapostoli. The second, let me say this bangcwele. You know, akuvumelekile ukuma phambi kwebandla ungazange ube kahle noNkulunkulu. Akuvumelekile. This is what I wrote just to share something on my WhatsApp, I think yesterday, if God possesses. But ngizoyisho ngenye indlela ukuthi this is my first church, which is the family. Engimele ngibaluse kahle before ngiluse ibandla likaKristu. So it is illegally ukuba umuntu afune ame phambi kwabantu engamili kahle noNkulunkulu. That is illegal. Akumele kwenzeke lokho. Number 2, noma into engavimba leyo nto ukuhlala phansi uzwe izwi likaNkulunkulu. Ungayivumeli into ezokwenza ukuthi izwi likubhore noma ungalizwa. Ngoba izwi likaNkulunkulu elikwakhayo wakheke ufundiseke ezumuntu. Praise the Lord. Ngicela la ukulungiselelwa usuku lama workers and leadership. La khona sofika futhi thina sonke bangcwele. Because nomuntu osebenzayo akafike esontweni mayethanda ngolunye usuku mayengathanda akafiki futhi. Noma wenza noma kanjani, it's either you are with God, with us, or you are not with us, or you are not with God. Praise the Lord. So ngizama ukuveza into ethi noma kuthiwa unesiphiwo esihle kanjani, but phambi kwebandla kumele ame ngoba izinto zakhe noNkulunkulu zihamba kahle. Praise the Lord. Akukho ukungcola esikuzwayo ngabapostoli bazalwane. Akukho la khona sezwe kuthiwa ngolunye usuku wakwabanjwa nonkosikazi womuntu. Never.
beshumayelile abapostoli uze kuthiwa kwazwakala ukuthi akabuyanga kuleyandlu walala khona kwagcina omunye sekhuluphala ngomkhaba engesiyona indoda amadoda kuphela ajwayele ukukhuluphala ngomkhaba umuntu wesifazane ekhuluphala ngomkhaba kuphathi kwezinto ezo2 ningixolele nini ezikhuluphalelayo umkhaba because I would say something engase ibe iqiniso. Number 1 it's ayidukhulelwe. Number 2 uya prevent angafanele ngabe uya prevent umzalwane. Now it's very easy to see someone who's no uya prevent no, but ngithe ngiyadlula nje lapho. The second, praise the Lord. Yazi uthi mama kumina ushukela wenza ayibo umkhaba babudlamini wenziwa ushukela. Like uma ujwayele ukudla osweet yonke into enoshukela le uthi ubonile la kuma socials ukuthi ma sparks bengakuboni sparks. Why mase ngikhuluma ngimkhaba ngikubona? Okay, ngila ekutheni awukho umkhaba oyimilelayo. Awusome sibheka kubona. Soma sibese siyashumayela. Okay. Izinkwa sika mama Mkhuzwayo. Nisakhona ngithi? La bangishaya abantu la. Bathi ngithi. Kona umama wathi mabedla isinkwa ngathi amadoda ayiziyadla lezi ngane. Athi mina ayibo man. Athi alwane no aphelele. Okay. Now ibandla melele lithandazele kuba munye. Kodwa umunye othengele abanye ukudla ngenixoxela le ndaba. Aba vele bamdelisa. Ngigqokile ibhanti kube igqokile namhlanje bengizolikhumula. Basika isausage elingana nebhandi lami phambi kwakhe. Bamkhombisa bafuna ukudestroy banga-destroyer wona. Praise the Lord. Bayangihlezi dawo labantu babudlamini bayancomana ke. Is it fine? Is it Friday mama? It is Friday. Bayancomana. Thi uyabona usukhuluphele kanjani? Ngasho ukuthi amasausage ale ndoda laba bakhuluphalisa. Bayancomana uthi hey impela bethi sengithe okay. Praise the Lord. Ngoba ngeke uvele ukhuluphale nje. Kunga yazi babudlamini ngingavinjwa omunye umfundisi la. Nganganakele bazana sikonakele. Ngicela ngikhumbuze ipostele sithombe namhlanje. Ima ithi ayibuka nami. Hayi. Ngiyangibhizi ngihlala lo muntu engihlala naye. Uyangihlohla nje. Uvela aqhamuke sephethe itray. Ethi hey. Nakho bodla. Praise the Lord. Yabona uMamdlamini nawo babohlela uma befuna ukudla kuleli sonto le fasting and prayer. Nazi izinto ade ngazenza. Bengazenza unkosikazi omuhle okunakekela kwe breakfast kanti ufuna udle kuqala bese naye iyadla. Praise the Lord. And then noma akumele kube khona
esinye isifundiso ebandleni likaKristu was lethi baqinisela ezifundisweni zabapostoli. Praise the Lord. Hayi ubengaqondile ukuthi khona umoya usufuna ukushintsha into eyisifundiso. One day watching lezi zinto lezi ezidlalayo, a guy that I respect the most othi kwangameli iBhayibheli lisho kanje noma libhalwe kanje. Nisekhona bancane kanti wazwa isho into engamfanele lo brother lo. Praise the Lord. Isifundiso akumele sishintshwe. Yebo. Nisekhona bancane? Yeah. Mawubaba Dlamini ebeka umthetho kwakhe, zonke izingane ngo6 azibe sezila ngaphakathi ngesibonelo. Bese athi maye ngekho athi Mdlamini hayo ubaba wenu nje, hayi ubaba wenu, hayi ubaba wenu awukuyini nje u7 no8 into ecishe ilandelana. Praise the Lord. Bese yaqala ibehavior ishintshe kubantwana. Second, why? Cause kushintshwa isifundiso. A head needs to be trusted, bazalwane. A leader needs to be trusted. You can't, or a founder, you can't awukwazi ukusungula umndeni wakho bese uyahluleka ukuleader. Your voice kumele uthi ihlezi izwakala sonke isikhathi. Isekhona mancane. And if you are not willing, ngisho kahle lento kuthi inyanga abantu besifazane, umuntu wesifazane onomoya ukulalela akumele ulangazelela umshado. Praise the Lord. Because you'll frustrate umuntu oshade naye. Labanye ke bavamisile ukushintsha. Bashintsha sebephakathi. Athi hayi mina ngiyinhlathi mina. Buyitshana no. Buyitshana singiyibondane. Hayi, inyoka mina la. Awu aphelele. Azohlekani mntana moba ushadanga. So, ngila ekutheni isifundiso make sashintsha abangcwele. Noma yini ibandla, ifamily, inkampani isuke isizoya phansi. Ngobani kushintshwe isifundiso. Praise the Lord. Listen to this. A man or a woman of God's principle akasoze afana nomuntu owagcina ama principles kaNkulunkulu. Ongawagcina ekholwa, engawagcina ekholwa uyohlulwa amaSulumane. Abantu abasazi isikhathi sokuthandaza. Ukuthi masiwe isikhathi sokuthandaza akumele uzuvinje ukuphazanyiswe nayo imali. Mamvezi mase ngene nje u12 million kwi-account yakho, ungene ngo 5 second 2 ngisho kuzoshaya mhlambe sibeke u9 isikhathi sakhe sokuthandaza, bese kuthi sekusele isecond bese ngena enye message isibhalo uthi dispute has been reversed. Umbuzo wami singazo sengathandazani. Ha, nizwile uhleko liqhumela esontweni nakumama umfundisi. Ha,
sengavele kubonakala baba ukuthi u9 awukho yini omunye ngiattende lento le phuthuma kangaka. So I principle awuyiyekiswa izinto ezithize. Kumele uhlezi uyigcina sonke isikhathi. You see these guys in there sir. Bama multi-millionaires, billionaires, abanye trillionaires. Why? A principle. Bayishintsha. Angikhulume ngaloko ngoba ngiyamthanda. Ufika la enkonzweni bangibuka iwashlami kwara-9 isound ayixhonyiwe. Ayimva lokuthiwa umama Mike wakhali. Yabona kusasa mhlamba ngiye office umama uzoya mhlamba eoffice. Uzongwhatsapp umama sobe singahlebi ngaye. Aka stress kanje. Ufuna imali la. Yabo abantu abadala bahleba ngithi. Uxabana nama client akhe. Kanti mhlambe ngiyaxabana nama client akhe ubufike ngo9. Ngizama unibekelani bazalwane i-principle awukwazi singena ngo9 ufike ngo9 khona ade ngibabuka nje bathi bazodumisa bazibashayane la endleleni bahamba nomntwana ngina hayi ngathi lapha angifuni ngisho ukubabheka ngoba yabona yilenda zala ka M or to slice yabo yabona lo mthandazo lo mfundisi awusebenzi kahle kanti uhlulwa iprinciple. Praise the Lord. Yeah, yabona nje lesikhathi uNkulunkulu bazalwane usebenza ngamandla amakhulu. Yo, hey ufazi ubugcwele lapha ku Facebook bami abantu bathola imisebenzi. I pray for them kuma inbox and uNkulunkulu uyivula iminyango uyayivula. Because uNkulunkulu into ayidinga kuwe ukugcina izwi lakhe. Praise the Lord. Nje Nkosi ake ngilenze izwi lakho ngibone ukuthi ngeke yini laze lasebenza yini. Praise the Lord. The second principle kumele ukuthi ibe iprinciple ungayishintshi. Babudlabane niyadini babudlabane nesibari wami ngakho ngimbiza njalo. Uthi babudlabane sobizwa njalo esontweni. Nakho lokho nje kuzokulimaza nje kukodwa. Lokho nje kuzoyilimazela wena nje kukodwa nje. Kuzokuravaza nje. Mawusebenza ufike emsebenzini ngesikhathi usithandayo. Lapha ngicathi ni ithupha mangabosisi. Sithupha siyarida. Ufike ngo9:10 bebanje uMamdlamini lapha. Nangempela wayithola ingubo entshe brown. Ibanje uMamdlamini baba ngeke. Ayisebenzi into kaBaba kweprinciple. Hola imali elingene nendlela osebenze ngayo. Isekhona ngoba umthetho uthi ingena ngasikhathi 6 7 uthi kungenwa ngo7 la eToyota angenwa ngesinye isikhathi and akakwazi ukuthi during the day hey sengikhathele mina adonsi isikhwama sakhe ahambe ningizahle bancane. Kumele atshene umphathi ukuthi isikhathi sokuthi angasahamba and mhlawumbe kumele approduce
incwadi mhlambe zikadokotela mawuthi uyakudokotela wena ufika noma ngesikhatsini enkonzweni phinde futhi uhambe noma ngasikhatsini uthanda ngaso nje siyobona ngawe neshwapha sophuma lapha eminyango thawo mhlambe ufuna sibone ishwapha nje lo alegama ke igama lasendlini ke lafika noaphumelele nje bese kwakwazi ukukhuluma vele uthi wapho mama yini lo mama neshwapha ayi no mama gcine embizo apho ngeshwapha so sekusho ukuthi lingabi offended despair wakhona abanye benu abazohamba bayibheke emakhaya ukuthi bare inkosikazi uyadayisa laphana ware ani inkumbuzeni is it bibi bani BBM L BBL kuba nenonkosikazi mawubona ukuthi ufuna ukuthi uphusheke nje don't say troll praise the Lord bayidayisa lezi zinto khona ngiyifunayo nami yokunciphisa la ngathela praise the Lord okay sengisho ukuthi ke awungeni enkonzweni ngesikhathi usithandayo uphinde futhi uphume ngesikhathi osithandayo praise the Lord mina uJesu uthi nothi ngiyazazi ezami nezami futhi ziyangazi sekwenza isibonelo babohlela I think umphathi wakho happy kabe mambohlela ubona babohlela uhamba ile kanjani mayemsebenzini sesho ukuthi he bazalwane uma engabe noma mase siba bazalwane abalangazelele inkosi sigcina isikhathi njana abantu abasebenza abakwazi ukufuna lababe eli kube ukuthi noma siye ibandleni siyokhonza uNkulunkulu asifuni into ezosilibazisa sifuna ukuba eli ke uNkulunkulu singambona praise the Lord the second that's why ngithema ngiqala ngathi kumele sibe munye sibe yinto eyodwa bangcwele praise the Lord bese kuthi okunye la siya khona kahle kahle isekutheni ibandla lalihlephula isinkwa bangcwele hlephula isinkwa ngahlwana igaba ezu2 kule nkulumo yami ukuthi babedla ndawonye engekho lambayo engekho bonakala ukuthi uswele the second yes bese kuthi wesithathu noma wesibini njalo inkonzo leya show Jesu which is holy communion the second now this is the prayer of David when he prayed in Psalms 51 uthi ngihlanze okanye ngihlambulule ngibe mhlophe uyasho uthi ngehisop yakho Nkosi ngibe mhlophe kuneqhwa nisekhona bancane I think wonke umuntu uyalazi iqhwa la endlini amazwi lawa akhombisa ukuthi ngifuna ukuba clean ngibonakala ngihamba ukuthi ngiclean the second the churches singevala
uma efa kuthiwa kwaphuma amanzi kwaphuma negazi. The second, praise the Lord. And bese uthi John ofakazi baba bathathu, it is water, the spirit and the blood. Ofazi kumele bafakazi bangcwele. So ngiyala ekutheni masingena kule nkonzo kumele kuba sihlambulule ngamanzi angabonwayo. My role model uvamise ukuthi amanzi enza umsebenzi noma ngenza izinto eziwu2 bese thi ungageza ngawo baba Dlamini athi futhi ungapheka ngawo. Praise the Lord. Kodwa igama lithi amanzi wonke lawo. Manje uPaul uthi odla lesi sinkwa ekhuluma ngendaba okuyihlambulula athi enecala kuyobe udlela icala lakhe. Yeah. I think this was the message of the day. Gangsa Shumael sekuzoyomnikeleni after this. Into kumele futhi ibuye ebandleni likaKristu. It is holiness. Holiness. Abantu abashadile bangabi nehlo kwabanye abantu besifazane bayigcina. Isekhona bancane. Uphuthu lakho kube uphuthu lakho. Ngaze ngashumayela. I-rice lakho kube i-rice lakho. Odla uphuthu angafuni i-rice lomunye. Nodla i-rice angahaleli amahlamvu ami. Ngithandela ama-veg mina bancane. Okashadile ayigcine enkosini. Ahambe izulu lifakaze lithi nempela uhamba kahle phambi kobuso bami lo. Holiness ayibuye ebandleni kaKristu. The second, kuluma nomama ngolunye usuku la bobaba ukuthi uma ushadisa abantu awubayali ngendlela efanayo. Wakhona abanezingane, khona abangenazo izingane. Praise the Lord. Kuluma nomama ngithi kakhulukazi kulabo besifazane ngangikhuluma ngabo ukuthi mayibusiswa ngomshado kufanele kube khona iagreement noma into kodwa isivumelwano ezoba netransparency phakathi yokuthi then how yesekhona ngizama ukuveza into ethi inkumbulo zoba babe ingane noma wengane kubantu abakholwayo kufuna la ingabe khona. Praise the Lord. I-holiness kumele ukuthi ibuye ebandleni likaKristu. Enye izinto le ibandla laqala lokuqala futhi ebelimeje ngayo it is holiness bancane. It is holiness. Ngeke uthandaze kahle ukade ubhizi kuma social media ngoba emthandazweni kushiwo izwi likaNkulunkulu. Akushiwo ukuthi
iPirates icelebrate 2-0, iKaizer celebrate 3-1. Praise the Lord. Hey, Sparks wahleka. Kushiwo izwi likaNkulunkulu. uNkulunkulu akalandwa ngenye into, ulandwa ngezwi lakhe. Mayithi ngibize, ngiyakuphendula. Ngeke uzusho ukuthi ngibiza wena sigoloze esinamehla abomvu sasemtuba, izihluhluwo umtuba. Ngiyabona, ngisho ukuthi ubiza izwi likaNkulunkulu. Bese izulu lehle. Kuzwakala endlini ukuthi izulu manje likhona la endlini. Likhona bazalwane. Likhona. Mawuhlangana nabantu bathi befuna ukubheka babone ukuthi awubhekeni. Yini izulu likuwe lihlezi ikazimula ikuphathile. Yeah. Ayiphele lento yokuthi abazalwane bangathandazi. Ngoba umthandazo usenza sihluke. Umthandazo wenza ukuthi abantu ohlangana nabo basho bathi khona umuntu kaNkulunkulu engahlangana naye. Impilo emayiphindanga yafana naqala. Ngathi uma uhlangana nabantu kungenzeki lutho. Abathithwe isandla sikaNkulunkulu ngenxa yokuthi wena uhamba nezulu. Mawulibiza izulu, izulu liyafakaza. Kwakhona enye indoda. Noma khona enye indoda kaNkulunkulu. Bazalwane. Eyathi ngokumethemba uNkulunkulu. Eyazi ukuthi he has been investing imthandazo yakhe kuNkulunkulu. Uthi umlando lendoda yayikhulisa esibhedlela ingakwazi ukuhamba. One day yatshela umfana wayo yathi mawufika la uphathele isikidi sami sokugijima. Odokotela sebedikelela ukuthi ngeke iphindi ikwazi ukuhamba. Wathi uphathe namasokisi namateko okugijima. Wabuza umfana ukuthi ngikuphathelani nokho. Waphendula umuntu kaNkulunkulu ngoba uyazi uyathandaza amangcwele. Isikhathi sakhe esiningi usipenda noNkulunkulu. Wathi ngoba mangisuma la ngifuna ukubuyela emgaqweni ngiyogijima. Hayi bazalwane, bapha abantu abayithembile ekutheni izulu bayalibiza libizeke, ekutheni izulu bayalidiliza, ekutheni uNkulunkulu wenkazimulo usekhona nanamhlanje babembiza uyafika nenkazimulo yakhe. Abantu abazothi uhulumeni ethi imisebenzi ayikho, athi kodwa abantwana bayaNkulunkulu khona umsebenzi. Abantu abazothi ngisho ama-bank balance abo engavumi kahle athi hawu uyasiza ngeqiniso, athi uyasondla, akhuluma phezu kwey'ngane zakhe, athi ubaba uNkulunkulu wale khaya uzokuletha ukudla. Umabizwa sabene lokukhuluma ngayo. Hayi umafuka akajiki into ayikhulumile uyayimela bazalwane. Akahlulwa abathakathi, akahlulwa inyaka, akahlulwa imithandazo yamadevil worshiper. uNkulunkulu lokukhuluma ngaye. Ayabavusa uNkulunkulu abantu abazothi kodwa kuphi isomandla ngifuna ubonakala manje ozoba nokulakazelela ukuthi owami uNkulunkulu uyabaphilisa abantu abagulayo. Asikho lesingisi kwibandla likaKristu esithi gone are those days la hleze kunezimangaliso, hleze kwenzeka izinto bangcwele. Ngokuphuma la uhlana nomuntu ngisho ukuthi uhamba wheelchair usho ukuthi kodwa ke lo muntu lo bebeke bangivumele nje ngimbeke isandla uNkulunkulu ngiyazi bengamphilisa lo muntu. Ngoba he is the God
of miracles. Let me say this, Bangcwele. Indlela uNkulunkulu ombuka ngayo sibalikhulu. Indlela uNkulunkulu ayiveza ngayo. If you don't believe in miracles, you'll never see any miracles empilweni yakho. Praise the Lord. Yeah. If you don't believe emandleni kaNkulunkulu, awusoze wabona amandla kaNkulunkulu. Praise the Lord. There's this worship that says, you are everything to me, El Shaddai. Why? Lo mbhali abhala washo kanje kungenxa yokuthi uma ngicabanga ubeyiveza ngazo zonke izikhathi kulomzalwane la khona edinga khona imali ayiveze abe uNkulunkulu onigolide nesiliva nisekhona athi mayigula abe uNkulunkulu ophilisayo. Praise the Lord. So, you know, bazalwane, don't worship the worship that you don't understand. I'll be speaking about this next week. The power of worship. Praise the Lord. The power of worship. And I think ukuthi ube ne voice emnandi. But iyinto edinga your spirit. And si-connect kuyizulu. Bese izulu liyenza. That's why abebehlabelela bethi you are great. You do so miracles, so great. Bese bethi akekho onjenga nawe. He is a God of miracles. The God of miracles. But interesting uba siyenze as the church is to go back and visit the Bible Bangcwele and read it or search scriptures. Ningizwa kahle ngithi? Okay. It is good to read those books. But those books sometimes zingakuyisa eceleni. Nisekhona? One guy wake wathi or he said incwadi zakuseyithengiwe wathi leya ncwadi leyana I have lied. Wathi nabanayo abahamba uyishisa. Nisekhona mancane? But iBhayibheli limile ungunaphakade. Nisekhona? So ukuze sihambe kahle kumele siye ezwini likaNkulunkulu. Sifike silizwe ukuthi lithini kithi. Yini elikhulumayo kithi. Ngizwa kahle bancane? Bese siyabheka ukuthi kumele sihambe kanjani. You see, enye yezinto ekhombisa ukuthi izwi kuwe liyashoda, it is desperation. Ngizwa kahle? Khona abantu who are desperate. And you know umuntu desperate angenzani? Umuntu desperate angenza noma yini. Khona ihlanga liqokelwa ubaba Dlamini. I think it was 2019. Angazi umama Dlamini yalazini. Leli lemali. Ekhumbula? Ekwakuthiwa izokwanda. Praise the Lord. You know? Ngaqokelwa ubaba Dlamini ukuthi khona abantu abathi bandisa imali. Praise the Lord. You know, those things abantu bayazenza bangakholwa. But sengisho wena njengoba usukholwa usindisiwe.
bese uthi hayi awuthi ngofaka imali yami laphana izokwanda njoke siyazo wena NT team niyazi into enjalo bazana niyazi ngithi onolo bayishaya bazibayishaya bayibheke bashaya imile madoda mhlawumbe khona bakutholile bathi ngizokuthi ushayile umhla 31 vele wathiwa 7 manje January and when you uzwale indaba kuthiwa no imali kuphela engatholakali but ama deposit asamvumelekile aweze yabo desperation abanye bathatha imiholo yabo yonke yafika lapho mamdlamini asakhuluma babdlamini sithandwa baby mama umuntu uzana hayi akho umuntu uzana namhlanje hayi ngiyafika nje ebank khona umfana kade qiphazela amanganga NCT kanti imali yami izovela ihambe yawo ingazi ngibophele egengile kodwa ayikho into engiyishilo vele ngayo we love you NCT team we love you yeah okay ngiyalike izwi likaNkuluNkulu liyakwazi ukuvala isikhala kuwe izwi likaNkuluNkulu yeah you know someone said to me hey ngicela ukuya ekhaya and then wahamba ke mamfisi kade udlani lapho hey ngijaha ukubuya yabo yo bengi-right kabe endlini ngaze ngam-edela iy'nsuku because ngazi ukuthi yazi ngizowenza ukuhlala noNkulunkulu kahle but you know ungim-edela le iy'nsuku ngeke nje ngiyabuya yabo because izwi likaNkulunkulu ilona elifike livale isikhala nisekhona mancane yeah praise the Lord but into enza ukuthi sibe nezinto engathi ziyashoda eziyikhala kithi siyayincisha ukudla izwi likaNkulunkulu praise the Lord do mathematics or do mathematics okay you know in order for umuntu osesikoleni to understand or to pass mathematics kumele ukuthi ayinikeze isikhathi nayo incwadi kodwa if eyincisha isikhathi ngeke azayi understand ezinye izinto isekhona so ngizama ukuveza lento ethi kwi-life kulula ukuthi ufeyile if ungayinikeza isikhathi naleyo nto leyo isekhona praise the Lord like you see when you love your wife you need to take care of your wife praise the Lord ningafani nami okhonjuzwayo yawo ikhanda lami ngazi njani praise the Lord but la ngikhona ngisekutheni wenziwa uwe ukugcineka abe muhle praise the Lord so yonke into othi uyayithanda you must take care of lonto leyo isekhona yeah then in order for God to see that you love him you must worship him you must study and know your Bible. The second, yeah, I said you must study and know. Ngizokutshela isizathu. Anyone who
owazi who is this eyivuthayo lapha ku Facebook I think izisho njalo khona wazi yazazi mambohle yeah yabo so uthola ukuthi khona abantu abazi ukuthi eyivuthayo ekseni ibhalo zathini but who don't know iBhayibheli lithini lisekhona ngisho ukuthi abazange bakhohlwa ukuthi bese ekhaya ubizwa ngozamo ngiyamlandela I think zama umthetho ubhala na indaba abakhohlwa ukuthi izolo ubhala ukuthini but ekseni mabefunda iBhayibheli sebekhohliwe mina that's why I said study and know it why kuzofika isikhathi sokutestwa njengoba ngiyasa mathematics masifika isikhathi sokutestwa sibuza ukuthi uyazi yini ngizwa kahle bancane uyazi let me make an example uyagula itest ithi uyalazi inizwi ukuthi lithi imvimbo yakhe yabaphilisa praise the Lord manje ukuze libe namandla kuwe mina ngizosho ukuthi kumele ukuthi ulazi ukuthi likubani praise the Lord in second zofika itest whereby uhlangana nama reports ashiwa abantu abathayi ngekusenzeka lutho manje and then lakho ngisekufuna uphendule khona ukuthi what is impossible with man it is possible with God and izofika umbuzo othi whose report you must believe bani wakholwayo ngesakuzwa noma ngesikuzwileyo isekhona maningi akhona lama reports but which one do you believe or which one do you take second yeah ungasho ukuthi ngibhayizisile wena ngishayile ikeyboard yezo ungasho ukuthi ngibhayizisile hey ngene kwenye indawo ezolwana ngihamba nalo mzalwane lo kodwa ngaphinde ngangena ke kule ndawo le singihamba nomama yo ngavele ngahlala babudlabeni komunye usofa lapho obiza kanjani bayenze sidomzalwane lo angasho ukuthi ngithengisa usofa kanjani ngiyamazi so ngiyala ekutheni kuthiwe babiza kunabo bonke kulaba ade bekulesa store but I said this one it's mine Lord isekhona but there is another report ela kuholethu wami ethi akusiba bakho labo sofa but khona into ethi there is another report that I must believe ethini na ethi with God everything is possible as long as my God oh Jesus esahamba nambazalwane esekhona esaphila ehleze ehlalweni sobukhosi I shall ask anything in his name and he will do it ngisho ukuthi musu ukubheka isimo sakho bheka izulu luma phendule empilweni yakho ngikusho kahle lokubangcwele manje sibheke kuDisemba sibe nezinto esifisayo ngoJanuary ngifuna ukuthi uma usathana beselethe any report there is a report that we need that we must believe on it which is the report of God sumdala siyavumelana but ikhona into sengayenza makusekhona uNkulunkulu ngakuwe khona into uJesu sengayenza empilweni yakho ingaze kayisebenzi
khuluma umsebenzi phezu kwempilo zazo. Khuluma thethwa incwadi emubithi ngakholwa ngakhuluma. Umuntu okholwayo uyakhuluma bangcwele. Uyakhuluma umuntu okholwayo. Yabo njengoba singena inkonzo yesidlo siyakholwa ukuthi umzimba kaJesu losebesodla. Igazi lakhe leli. Siyakholwa ukuthi kunento ezokwenzeka kithi la ngaphakathi. So masiqeda nje ukusidla isidlo soze ukuthi hayi izulu likithi. Praise the Lord. Asiphamenzile ngenyawo. Holy Spirit. Kunento elakimi ngaphakathi kuyona yonke into esengiyishilo. Eyinto njengathi siyayithandaza ukuthi Lord position me. Position me. Mangwenza ama principles, mangilenze izwi lakho. Let us all pray bangcwele. Thank you God. Declaring position, which is the position of God. Declaring ukwenza ama principles ezwi likaNkulunkulu in the name of Jesus. In the name of Jesus. Isho ukuthi akusiye mina umuntu okawenza okawagcina ama principles. But kumuntu oligcinayo izwi lakho Nkosi egameni lika Jesu. Pray in the name of Jesus. Pray in the name of Jesus. Pray in the name of Jesus. Oh, mina kumuntu olenza izwi lakho Nkulunkulu. Kumuntu ohamba ngokwentando yakho. Say those declarations. Angisiwe izifo, angisiwe amademoni. Declare. Indlu yami iyindlu yakho Baba. Yonke into ebizwa ngegama lami yaphumelela. Konke ngikuthintayo kube ngokwami. La ngihamba khona iminyaka iyavuleka. Money is following me, Lord Jesus. Yes. Ake udiclare phezu kwempilo yakho egameni lika Jesu. Egameni lika Jesu. Nkosi, mina ngiyaphumelela in the name of Jesus. Mina Nkulunkulu namandla, I walk in favor in the name of Jesus. Baba, mina ngikophathwe inkazimulo yakho in the name of Jesus. Pray. Allow him to position you. Allow him to touch you in the name of Jesus. Allow him to touch you. Egameni lika Jesu. Yeah, Jane. How much do you need him? How much do you need him? Tell him. But you are in his church to unite his church in the name of Jesus. When there is division, when there is division, angitholakala khona uNkulunkulu ophilayo. Ngitholakala la khona kunomunye khona. Ngikongimemezela umunye bakho egameni lika Jesu. Egameni lika Jesu. Egameni lika Jesu. Egameni lika Jesu.
Uvumelane nangezingane zakho ukuthi ziyophumelela egameni likaJesu. Akho sathane, akho sitha, akho mthandazo, akho siqalekiso esiyovimba icebo likaNkulunkulu phezu kwempilo yakho naphezu kwey'ngane zakho naphezu kwefamily yakho yonke egameni likaJesu. Never. Akulula kwenzeka endlela isitha esifuna ngayo. Ake sithandazeni bangcwele, senze ama-declaration phezu kwey'mpilo zethu, phezu kwemizi yethu, phezu kwemizimba yethu. Utshela umzimba wakho ukuthi wena izwe izwi likaNkulunkulu. Ayikho iyogena kumele igule, wonke ama-organs awaphile egameni likaJesu. Tshela umzimba wakho, veins, oh Holy Spirit, veins, in the name of Jesus. Agijinwe igazi likaJesu, agijinwe igazi likaJesu, in the name of Jesus. In the name of Jesus. Ngingoweka bonakho mina, ngingomthandazo, ngingokudumisa wena Baba. Mina ngingowakho Moya Oyingcwele egameni likaJesu, egameni likaJesu, egameni likaJesu, egameni likaJesu. Tandaza nje, tandaza in the name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Touch me, oh Lord. Mathithwe kuwe Nkulunkulu wamandla egameni likaJesu. Ngithinte Moya Oyingcwele. Ake sithandazeni bazalwane, ngezwe likamoya khona into izwi leliyenzayo, khona into izwi leliyenzayo right now egameni likaJesu. Akade kukude nawo kuza kuwe right now egameni likaJesu. In the name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Ake sithandazeni bantwana, in the name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Egameni likaJesu, egameni likaJesu, egameni likaJesu, egameni likaJesu, egameni likaJesu. In the name of Jesus. Ake udumise ngezandla enkulu, ube nokubonga okukhulu kuye. In the name of Jesus. Uthi ngiyabonga Moya Oyingcwele, ngiyabonga Nkulunkulu. Thank you. Barisala ngisengena kule nkonzo because vele singena kuyona. Ake sisene nesidlo. We have prayed, we believe ukuthi God has positioned us in the name of Jesus. Sicela umndeni wakwaDlamini khona la beya khona bazalwane. In the name of Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Thank you. Thank you, Jesus. May the Lord bless you. Ngingasithatha nje khona nizokhululeka. In the name of Jesus. Bese thina abanye sizosithatha kanye kanye bangcwele egameni likaJesu. Thank you, Lord. Ningakhululeka in the name of Jesus. God bless you. May the Lord protect you. And
iBhayibheli lithi njengoba ngishilo before ukuthi wahlepha isinkwa athi lokhu lesinkwa singumzimba wami. And then wasothi esesibusisile mabasithabathe. So sonke singasithatha isidlo isinkwa abangcwele egameni likaJesu. In the name of Jesus. And then he said, leli wine akusesilo iwine, but now it is my blood. Lokhu bakwenziwe njalo ngoba kuyamemezela kusho ukufa noma kumemezela ukufa kwami. Oh, I pray ukuthi uNkulunkulu kube khona into ayenzayo empilweni yakho, kube khona ushintsho olenzakalayo empilweni yakho. Isandla sikaNkulunkulu sibe phezu kwakho. Sonke singathabatha siphuze iwayini igazi likaJesu in the name of Jesus. Thank you Holy Spirit. Ningangipha nami egameni likaJesu. Egameni likaJesu. Sonke ke sibonga uNkulunkulu before ngibuyisele eMike Gospel. Ake sibongeni uNkulunkulu sonke bangcwele in the name of Jesus. As aphambili usiphiwa ke sibonga uNkulunkulu egameni likaJesu. Sibonga uNkulunkulu sonke bangcwele. Ake umbonge usho something kuye. Uthi ngibonga